Isihlabelelo senkumbuzo yezizukulwane. Senkumbuzo yokuzila enkumbuzo kaNkulunkulu. Ungano Jehova Nazaretha izizukulwana zenu kuba ngiyacela ke bantwana bakaNkulunkulu ukuthi uma wampa mwenu kunganone kepha unika amathemba ukuthi igcineni siyozuza umbuso kaNkulunkulu. Lokho kuncane ngizonipha kona iphathisisa. Manje ngizosuke ngikhohlwe futhi ngihamba namakhetha amadala sangithela ngokuba nami singaba nogogo okuncane sengikhohlwa njalo. Hayi kodwa ngiyona phela nengane ngikhulile. Uma ngibuka ngifanele ingane ngibheke khona empesheni ukuthi ngaphiwe inyanga yezulu ayibumbela le nto zayo. Ngithi ake ngibonge ubumbano lesebenze into ezinhle kabi. Manje yabona mangike ngabayeka ngeke ngiphinde babonge bese bethi noma benza izinto ezinhle bese bedembesela ngibanika ugqozi. Nkosi babusise. Sengibongela lonke izwe la enyakatho kakhulu umuzi wase Kanyezini ngale inhlanhla uNkulunkulu ayehlisele kubona bathola lo mhlangano kuyivela kancane uthola umhlangano. Ushembeke mayisizofika angazi noma abanye ushembe kuyenzeka yena. Ngizwe ngabantu bakuleyo ndawo bethi bikhalalisa izihlahla. Kuthiwa sangena la wahalalisa izihlahla. Angazi lo abanye ushembe ukuthi kuyenzeka yini lapho phela sebebaningi manje ushembe. Kodwa kwakuvele kushiwo. Ingane phela ingadideka. Umuntu omdala angadidwa yini? Ngoba thina siyinganyamba la sibe khona siyahola. Konke kusale silandela. Ola ishwela ishukumba Jehova utawugcwala. Ngonyaka ozayo kube nginjena, kube khona abanye abantu esingabazi. La sigcule khona nje basala besilandela.
mina ngithandwa yiyo yonke inhlobo yomuntu ngibhalelwe nayo iziboshwa ziphakathi ejele zithi zilethe iminikelo emzini wasebuhleni onjani umuntu ovaleka amehlo ongayiboni lento ezinikelelwe abantu abasejele yena ehleli ngaphandle ayibukele phansi lento yinhle eManazaretha yona into encane nje imali yona lo Nazaretha mangase amadoda angayithandi le mali ayona imali le ibaphuzile abanye bekhuluma ngalento thema siliqala udaba basebeyibeka indaba yabo ase ngithula ngilalela basebeyishuta icala besicabanga ukuthi leli komiti sikushintsha lithi mina ngalimba kanjani itiyela ufake linye imoto isihamba ngekho ama-potholes Fanele kona ama-potholes phela bese siyagugula sifake itiyela elisha nasengibona hawu ila empandeni yesono kodwa unendlebe ungizwile uyilahlekela yena nje bese ngibuya ke ngiza la lo msebenzi esiwuzelela khona lo msebenzi walonyaka mina ngiyaqala ukunyathela la noma kusekhona ubaba ngaze ngivakashe nje la umuntu uhambe ngeke umuntu uhambe umhlangano bengiza nje mase ngivala umhlangano bese ngizobingelela kubaba umchazele ngesimo sasekhaya ukuthi hamba kanjani ngibona lo mhlangano wala enkanyezini ube ngeminye emkhulu esadlula yonke imhlangano esingingaba nayo la lokhu ngokusho ngokuthi kulonyaka ngibhabhadise amakhosi amabili ezizwe ezihlukene ngase ngibona ukuthi lo mhlangano mkhulu kuneminye mina ngiyaqala ngangifika endaweni ngibhabhadisa amakhosi azabe amabili ngale inkosini yakhona la kule ndawo esiyona ayoyibhabhadisa izinto ziyazenzekela la ekhaya azenziwa yimina zenziwa abanikazi bazo amakhosi asawabhabhadisela emfuleni singwabhabhadisela ekhaya la yonke into iphelele khona nanomkhunkulu mayefuna ukutshontsha amanzi athi bhabhadisa inkosi akeze kwathole ungenaphi kubo inkosi ngoba abantu bayagula abantu